Dumakude lapho ukhona noma ngabe yini eseyishiwo kodwa ngicela uhlele wazi ukuthi uyohlezi ubaba kimi. Ungikhombisile uthando usaphila nginomama. Kodwa sengiyabona manje ukuthi ubenza ngamabomu ngoba ubenzela ukufihla amahlazo akhe. Kuyimanje nje ingxoxo zamalobolo ayihambanga kahle. Ngenxa zokuthi uma ungizala angangazi ukuthi ngowaphi. Nginesifo esingalapheki nje esitholakala ngocansi engingaze ngalenza nokulenza mina. Nawu leli lawu leli khona nje kungenzeka ukuba umfowenu wegazi okulalise lapho. Lo mfowenu lo kufanele azoshisa impepho uma ukuthi khona into eyenzakalayo lapha kwakho. Lo kufanele futhi angikhiphe ngengalo uma ukuthi sengiyoganela kwaNtuli. Baba angazi ukuthi la ukhona kunjani. Kodwa lobusuku ngibuzwayo ngeke ngikwazi ukumelana nabo. Okungenani bengicela umphefumulo wahlukanise nenyama ngoba kuyacaca nawe somandla ungizwa mangikhala. Nabaseduze kwami abangishaya indiva mangibhala. Okungenani nginikeza inkombandlela noma incazelo ngangizonzani lo mhlaba ngiyahamba. Mhlawumbe maseduze kwakho ngakhona okumnandi. Angiqondanga kona ukuziqhathanisa nontanga kepha ngibuka ilanga selize liyozilahla kunina. Anginalutho kanti iminyaka iyahamba.